At least mawusase ne-fatty liver akunankinga ngoba kusase amafutha mara awumhlwehlo awomile ahleli phezu kwesibindi. Okay. Isibindi isibhizi siyawastora laphaya bese mase sewamaningi isibindi sizowehlisela to the weakest link mhlambe umkhaba njengoba bekunalesa spetshe asekho yazi ngisena spetshe soyehlisela laphana kulo nala ephanga uthola iphanga sezingaka uthola ubaba sekanezibele anamabele afika la isibindi sona mawuloku ufaka sinankinga sehlisela lapho nezitho zibe ngaka mhlambe zibe zinkulu uthola ukuthi ziyamagqinsi yehlisela lapho noma ube nolundi la emhlane ube nesifombo kulapho idrainela khona Even lana. yes iphanga zabo mama uthola ukuthi mawuthi yampeka umama isiphanga sakhe singaka more than la yes Akusikuthi seku natural. Leyo nto le. what natural Uthothi mhlamba hayi mhlamba ufuzo ngoba ngiyangibona impela bomama. kudlo ku toxic so abo baba enga-emphasize ngayo kakhulu lapha ukuthi if uyamthanda umyeni wakho if uyamthanda umntana wakho umfana njengami umzukulu uyazi ukuthi ishukela idliwa uyazi ukuthi bangavuka ekuseni akayidli ishukela because he's a man so mawumthanda umyeni wakho ngaze ngathi awuvuka ekuseni umenzele ikhapletiya uyomnika empedeni because you are killing him ubaba fanele makavuka umuntu fanele makavuka at least wazi ukuthi uyahamba i-distance and 4 to 6 hours before udla anything ngoba njengoba ulele bekulele nalapha njengoba uvuka khane yonke into iqalela manje ithi okay uvukile manje yonke into masiqalele manje kuzoba nelona kuzoba nempilo kube ne-movement wena umzimba wakho usazifuna usazithola ukuthi kwenzakalani